Ngiyanibingelela buye bakhona emakhaya. Umthandazi lami lo lokhuluma ku-Patrick Mpumalanga. Buke lokho ekhaya if umuntu usenzisa mhlawumbe iswasho noma umuthi noma uzila. Lento osuke uyisebenzisa ungayizidlela for 5 days, for 2 weeks, for 3 days, for 4 days. Kushaya ukuthi mbuke lokho ekhaya ufuna into oyifuna kwamampeleni na. Ukuzila kuphi-ke? Mhlawumbe ugeza ngomuthi wakho othile from Monday to Friday. Uvuka umuthi uyageza uyafutha uyaphalasa. Lesithathu nakhona kanjalo. Ukuze lo muthi ugele kahle kuphi egazini lakho mbulo khona ekhaya. Ukuze kukhanye izinto yonke into umbulo khona mayifuna kahle uyayijulela futhi uyayizilela uyayinika futhi isikhathi ngaleyo into osuke uyifuna mbulo khona ekhaya. So ke yazi nabe kunenza into zami mbulo khona ekhaya. Kukhona izinto ezizilelwayo, zikhona izinto ezingenandaba for ukuthi ungazizilela mbulo khona ekhaya. Zila udinga impumelo entweni zakho ozizayo mbulo khona ekhaya. Ngeke ukuthi ngoba namhlanje umsomduko uhambe ofrento zesintu wageza ekuseni sokugijima futhi ukuze ucazi ekuseni futhi soze into iphambene. Lento iyaphupha, lento iyaphambaniseka ngoba isuke ifuna ukwazi ukuthi wena ayenze ini. If uqela imali, cela imali. Nokucela umsebenzi, cela umsebenzi. Nokufuna legazi lithandwa ngabantu, cela lokho mbulo khona ekhaya. So ke make sure ukuthi yonke into yenza kombulo khona ekhaya efaka isinto phakathi yizilele. Ezami izinto ziyazilelwa mbulo khona ekhaya. 3 days, 2 days, 4 days, 5 days. Oke uzile mbulo khona ekhaya. Ngeke uze ufe uzile nje only 4 days ngosiyami mbulo khona ekhaya. Bose kubusise inyo zamandla. Noma udinga pretty wala mthazi lami ngakuphakamisa mina